Magistrates Court. Ngizokhuluma nje ngikhululeke ngoba ngenzela ukuthi nami ngisave icareer yami, hayi ukuthi khona into enhle engiyikhulumayo. UBabes uhlulwe utshwala, uphuza kakhulu, uyalwa since from kuleza iy'nsuku lezi sibuya kulama accusation yakhulunywa ngawo, kuthiwa ngiya-abuse nani nani. After lokho nje angithi asathinteki, hhayi ngoba ngangimthinta, but-ke kwaqala lapho uba nenkinga, waba boss njena, wangafuna ukulalela, uyathetha, uyalwa, because njengoba ungibona nje ngilimele kanje, ukangibhula ngenduku nje ukuthi ngiyikhohlwe induku yami. Wangibhula ngenduku, wangibhula ngenduku, wangibhula ngenduku, ngaze ngafonela ifamily yakhe, yafika, wangibhula ngenduku phambi kwefamily yakhe. So into ekanjalo bese ngiyibekezela isikhathi eside, sengibona nami ukuthi lolu thando leli kahle kahle alisamile kahle. If uBabes angaye kutshwala ngaba right, yabo, ngoba under influence yotshwala. So izinto ezenzekile-ke, wafika lapha ebusuku, wafika wangishaya, ngaqhuma umlomo la ngilele, ngoba wangena endlini ebusuku ngabo-12, ebuya la ebuya khona edakiwe, wafika wangishaya, wangishaya ngophaqa weGucci lo ngugqokile lo qinile ngathi thayile emoto, wangishaya ngaqhuma la ebusuku, kuvala umnyango ekamereni. Now uma ngithi ngiyaphaphama ebuthongweni, hawu, ngumuntu oshayayo, waphinde washaya. So ngagijimela ukuvula umnyango, ngibona ukuthi ubani, ngathola ukuthi uyena. Ngiyambona ukuthi oh, uphuzile, ngathi nawu uphuzile futhi, uqala umsindo, wakhuluma iy'tori, wakhuluma iy'tori, kwaliwa nje ukusuka kwami ekamereni ngiye etoilet, kwakuliwa, engishaya, kwakubonakali, kwakumnyama, engishaya. Ngithi ngifuna ukugeza igazi emlomeni, ngigeza ubuso, ngithi kwenze njani, udakiwe. Kwakhona ngisho iy'ngane endlini, khona ngisho i-team yasendlini eyikhona endlini, kwenzeka yonke lento. So nginofakazi basendlini ababekhona ukuthi sekunesikhathi uBabes, ngoba isikhathi esiningi njalo uma efuna ukushaya noma edakiwe noma enjani, ngiyaxhuga mina, ngikwazi ukuhamba, ngikulimele, ngaphuka umlenze, sekufanele ngenze sure ukuthi ngifonela ifamily, ngibe ngivika induku, fonela ifamily. Kukhona ngisho ama-dancers akhe, khona ngisho abantu bani bayazi ukuba kwenzakalayo. So le action le yenzekile, mhlawumbe uma uthi uyabheka uyibonile, usho ukuthi ubeseyiplanini, uyazi uma ngichuluza, uma ngishaya ebusuku kanje, ngivuka ngigqoka, enza yonke le efuna ukuyenza kumina, ngize ngikhumula. Uma ngibuya, obviously ayikho indlela ezofana ngizomkhuza ngayo, because uBabes uyalwa, uyakubamba, noma uthi uyahamba uyakubamba, noma uthi wenza, yabo, uyenza, shuthi beyuplanile, ngoba ngizodinwa phela ekugcineni and ngikade ngibekezela. So mhlawumbe nibonile nje ngishaya isitembu, akusiyona impama, ngishaya isitembu la kabili kuyena, ngase ngiyaphuma, and nimbonile uma yoplaka ini lento le camera ukuthi into eplaniwe le ngale la iqhamuka ngakhona, usuka qeda ukungichukuluza. Uyangibona ngigqoke i-trunk lapha, ngayiphushuzelelela kade ngiyilalela ngiyisoap. So angazi, akuningi sobe ngichaze mhlambe, or ngiyafisa nanokuthi Mr. Map You are saying you apologize for this incident, but on the other hand, you are saying that she is to blame because she's been provoking. Bengatheka nami ngivula icase, ngihambe ngiyovula icase nami, bengafuni ukuvula icase, ngahamba ngabhala i-statement, angazi basibiza ngani OB, because bengicabanga ukuthi mhlawumbe ngisazokwazi ukuphinde ngikhulume naye, ngimtshele uyazi banga indaba katshwala, akekho right uBabes mayiphuzile, ifamily iyazi akekho right mayiphuzile, abantu esisebenza nabo bayazi uBabes akekho right mayiphuzile. Buza ukuthi uBabes wenzani mayiphuzile, bazokutshela abantu, nginofakazi, ushaya ngisho driver abasisebenza nabo, uyalo, une-violence. So leyo violence le mayilethela kumina, and mina ngibuya kule nto ade ngibuya kuyona yama-case yokuthi kuthiwa ngiya-abuse, kufanele ngenze njani? Ngishawe kaningi lapha endlini, uyangibhula, ngibhula, ngeke ngizilokhu ngibhula uBabes ngenduku, noma sengikhona sengiripotha kubazali, still bangakwazi ukusiza, yabo, because ukumshaya kwami ngaleza yitempu kwakukuthi kahle kahle kumsuza, ngoba uyasuka la esuka khona eze kumina, hamba hamba o-2 days, hamba ophuze eze kumina. Mina uma ifikile endlini ngangeke ngenze njani? Uma ingena ngcono ngiphume. Uma ngithi ngiyaphuma, uma uthi ngibiza icab ngoba ngikwazi ukudrayiva, sixabana nodriver wecab, uyalwa nje, une-violence. So akayinto bengizoyenza, kufuneka ngiphume endlini, uyangidonsa, ufuna ukungilwisa, uthi ngishaye, mhlawumbe uyamuzwa futhi uthi ngishaye, yabo, le nto uyisho seqhamuka ngala, esezokhanyisa ugesi, eseplake whatever lento ede iplakile. So you are saying that your actions were justified. You still maintain. Mina nami ngumuntu, mina ngathekho, mina ngingathekho yena, ngeke ngize kufihlwe, uyakwazi nalokho. Beyond this video, though, what about the other allegations of abuse throughout this relationship? Ukuthi laba ama-allegation laba abekwa abantu, ube ukhumbule futhi sometimes kunabantu ababehind lezinto, yabo, kunabantu ababehind. Uma usuyabheka nasekuqaleni kwakunabantu ababehind, njengoba abantu bekhuluma kakhulu, bethuka, bethe, "Hey, umshayelani," because kwakuvela le part yale nto, njengoba ubona manje kuyibona abagijima phambili. So ayisivulile icase, so yini inkinga? Ubawazi isitori esiphelele, wonke umuntu uyathuka, hey, wena uyinja, yabo, ayekho umuntu owazi kwenzakaleni, angihlanyi mina. Emva kwesehlakalo sekwenzakalele lapha evidweni, ngabe wayaphi? Ngoba nayizolo uthula usuku. Mina emva kwesehlakalo lesiyana kwafonela ifamily yakhe yangena ngodli endlini, usisokha ngishaya ngesitempu, ngayithulela, wakhona umfana wasekhaya omncane la, umfana wasekhona omncane wasekhaya omncane, wadinwa ukuthi usisi yakhe uma engena bengena ngovuvayi, ufike ungishaya ngesitempu, mina ngikwazi ubashaya, yabo. That's why ubaba khona wagcina sedinwa, sebamba umfana omncane lo, kuba naleyo nto yokuxabana nani nani nomsindo. After that kwabizwa amaphoyisa, amaphoyisa uma efika afica uBabes akwazi ngisho ukuma, kwakhona iphoyisa lomlungu nowedakhe, kuthiwa ngekwazi ukuvula i-case nje. Hayi, mbopheni. Ingane ekhona endlini bekuyiziphi? Abafana bawu-two abadala, nango ekhona futhi omunye, sekuba khona nomunye omncane. The question- Sezithi kunabantu aba-behind. Do you know those people, futhi ungakwazi mhlawumbe ukusitshela ukuthi obani labo bantu? Yabo, even ngingakwazi ukuthi ngisho amagama abantu, ngona sekuqala ngangibalekela leyo nto. Kuhlezi kunabantu aba-behind, and mina ngiseyona i-monster, abantu bangazi. Ngangijola nabantu kudala, ngathi ngisho umuntu oyedwa ngambeka isandla, but indaba manje sekunalento esibeka isandla, because kunalezi zinto lezi yabo. Kufuneka uqale uku-understande la, ever since ngaba no-Babes, ngamfaka kwibhizinisi, kuhlezi kuney'tori, izinto. And the two, ngicela ukuchaza Plot ukuthi bangcisiwe. kakhulu. And the two, ubuye ukhumbule, ngibona sekukhuluma nabantu bama-politics. Abantu bama-politics kade bekhuluma kakhulu, bakhona kuma-inbox kaBabes. Ngisothi ngithini, bonke kade bekhuluma kakhulu, ethi ngibabhekile i-TV, ngizayibona ekuseni. Bengilele mina ehhotela, ngoba ngahamba kaye ehhotela. Ngisuka lapho ngithi no, yena akasale endlini, ngitshela amaphoyisa mina ngihambe kuye ehhotela, ngoba ngiye ngithanda ukuhambana naye mayiphuzile, because ngisafuna ukukhulumisana naye kakhulu, ngoba mayiphuzile akezwa vula, afuna uyoqala idrama, and abantu basuke bengekho, so khona i-team esisebenza nayo, and le team mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngeke izikwazi ukukhuluma, ngoba mhlawumbe ibalekele ukuthi mhlawumbe ingasiphelele lo msebenzi, ngoba iqashwa yena. Ngiyangithola ngithini. Umndeni kaBabes uthi uyamvalela endlini, akawufuni ahamba, ufuna ahamba ama-gigs Ko- and everything, nje uyamprotect. Uthini ngalokho? Babuyise nendaba ye-BET, ukuthi kwa-BET kwakungayona iplot nje, wawungafuna iy'ndawo, uyamprotecta ngayo yonke into, ufuna ehlale nawe. And uma kuwukuthi kuqashwe yena emcimbini, wena uqashwanga, kuthi uyamvalela ukuze angafiki emcimbini, gcine sekubonakala yena engathi uBabes before adume, ngasebenzisa imali yami mina, ngayi-investa kuBabes ngemali yami ukwenza uBabes. Ku-right lokho, wonke umuntu uyamsiza umuntu, angifuni ukusistika kuloyo. After that, into eyenzeka lapha, ngangigade ibhizinisi ukuthi sikwazi ukusebenzisana. UBabes ngamfaka ngegama lami, kwakuthiwa uma ngifika ngithi Mampintsha, abantu bazokutshela amawadi ulandele, kwakuwuMampintsha ngilokhu ngithi Babes Odumo, #BabesOdumo, kwafakwa yimina. So ukufakwa yimina kwaphe ngangenza umsebenzi wami lapho phelayo, but lezi zinto lezo ukuthi ngeke ufike uphakamise umuntu bese ungasafuna ahambe, ngimvalela kanjani? Ngimvalela ngayiphi indlela? Ngoba uBabes uhamba o-3 days uyahamba. Buza abantu abamaziyo uBabes, buza bona abazali bakhe, bayamazi. Abazali bakho, Mampintsha, baphi kulesi sikhathi? Abazali bami ngithe abahlala endlini, angifuni lo ngiba-involve lezi zinto zedrama, sebekhathele, ngoba lento bayayibona ukuthi yenzeka kanjani, sebekhathele, but i-problem Are you willing to sort izinto out with the boyfriend? Ukuthi ba uBabes ngiyamthanda, ngohlezi ngimthanda, ngeke ngize ngiye kumthanda uBabes, akusho njengoba edomoroza ngimthanda, ngoba phela into e-wrong manje, ngeke ngisathe ibhizinisi, ngoba ibhizinisi nganika abantu bakubo, angazi ngikhuluma ibhizinisi ngathatha nganika abantu bakubo, angazi ngisho lutho. Ngiqala ibhizinisi elisha manje, ngenza into zama-event nezinye izinto, ngithulile, akekho umuntu, bayazokutshela lapha, anginamsindo mina, ngiphanda, anginawo amagigi, ngoba ngalimala, ngilimalela izinto ey'thile yabo, but angaze ngikhulume lutho. But now if sengenza ezinye izinto eceleni, useyakwazi ukuthi inkinga akwazi ukukhontroleka, afike asuke la esuka khona ephuzile. Ngimtshela ukuthi ngeke ukwazi ukuhlala nami uloku uphuza utshwala kanje. Mina phela ngiyindoda yasendlini, wena umama, ngesinye isikhathi wena phakathi ney'nsuku awusebenzi yabo. Ngiyazi awulobolanga, angenzani yini, ngoba yini, nani nani nani, ezinye iy'tori ngibe ngichazele zona lezo, but kodwa uma uhleli la endlini, akube sister wasendlini, ungahlala nabangani bakho, uyaphuma uBabes, uyahamba, uhamba ubuze ngoBabes nomba Babes uyahamba o-3 days ungazi, kepha ngimfoneli, angimbuza, ngimlandela. Babes uyajola mhlawumbe? Ah, noma kuthiwa uyajola, ngabe kuthiwa ujolela yena, ngisenandaba, ngoba uma uthi ubheka ama-inbox, bonke labantu abakhuluma kakhulu nalaba abathuka kakhulu abangakwazi isitori, ngeke uthuke umuntu ongakasazi isitori. Angisiyona i-monster mina. La bantu asebengithuka manje, abantu abangangazi, abanye abangaziyo, bathi wena uyinje, ngiyinje ngani, ngoba So have you caught uBabes cheating on Ah, ngikaze nje ngimgade, ngifuna umgade because ngibalekela. Mkhumulo, Mr. Mkhumulo, another question. There's another question. Ngaphansi Nodoli. kombhede obuthakatha ngawuBabes, ngidlisile nani nani, lama allegations, ukuze alokhu ebuya kuwena ngisho. Oh, ngimdlise manje nje bese nemali, akimdlisa ngesikhathi ngisakhipha imali yami, bengisenza yini? And then So ngimdlise manje nje, ngisho ukuthi mina uma usuyicabanga, uma uhlakaniphile, kufanele ezinye izinto usuyicabanga. Ngimdlise manje lesenemali, angimdlisanga uma isadla yami imali, uma ngisamgroom ngifaka imali yami engayitholi khona, i-investment yami. Khona unodolo watholakala. Unodolo wani? Baningi onodolo, hlezi ngimthole nopopayi endlini namakhekhe. Okay, Mr. Maphumulo, have you tried to reach out to her since this incident? Angikaze ngimfonele lo, ngifonela, ngeke ngize ngimfonele mina, because ngiyazi lento iyaphi. Nasekuqaleni kwakunjeyani, lokuthiwa ugeke usugadiwe, ugadiwe, ugadekile, uprotective, bamprotect pro ini, ngizombulala, ngibulala umuntu engihlala naye mhlawumbe ngino-7 years ngihlala noBabes, akazi kube. Iliphi icala olivulele yena? Cha, phela ukuthi uyena umuntu ongishayile kuqala, sekufanele ngisho manje usungishayile uBabes, bengingafuni ukusho. Ngivulile, iphezu kwayo, amaphoyisa azofuneka amlande ngendlela ekulandwe ngayo nangendlela ekukhulunywe ngayo, ngoba ngisho kuthiwa bengibalekile, kanti bengisehhotela, bayazi bengisehhotela, kuthiwa ngiphuma endlini. Ulimale ngesonto la onyaweni? No, ngilimale, ngilimalanga, akusiyona ingozi yakhe le. Ngilimale bengibhula nje, nginje kodwa nginganaki. Ngilimale. Uthando lolo benza okunganaki. Ku-right ukuthanda umuntu, ku-right, but at the same time feel understand something. Le business ekanjena. uBabes uyi-breadwinner kubo, yena umuntu okhona. That's why bengathandi samithi, ngizoba open, abathandi samithi mhlawumbe nokulobola kwathandi, ngoba ngihlezi ngivivile yabo, ngoba abafuni, bacanga mhlawumbe maselomilile noma umithile noma kanjani kanjani, uma eshadile ngeke asakwazi ukondla yabo. Uqala uyibuke yabo. That's why mhlawumbe kunalento yokuthi thola ukuthi mhlawumbe angishayisani kahle nephathi enye yomndeni, kunema-beef ney'tori nyana engafuni nama-grudges amanye athile, but kodwa uBabes uhleli nami. Mr. Maphumulo, a final question from me. Are you going to be man enough to say, even though she provoked you before that incident, but are you going to take responsibility for what? Yes, phela akikho dom, ngazi kahle ukuthi akufuneki ngimthinte umuntu wesifazane, hayi uBabes, but indlela engisengayo endlini, njengoba ngichazele nje, kunedrama esizazi abantu abangayazi. Ngeke ngishawe umfazi second time, ngabiza ifamily yokuqala bengishaya, ngilimele yonke indawo la. Buka ithi mina injani, bangivuvukela iminwe, ngishaya, engishaya ngenduku yami engihamba ngayo le, ngingayifakile lento le ngotshwala. Ngase ngafonela ifamily, ngivika induku ngaphandle nje, kwakhona abantu, kwakhona ngisho ama-dancers akhe, kodwa akho ngisho umuntu oyedwa wakhuluma. Angikaze ngivule icase, ngamtshela ngathi le nto maqhubeka notshwala suba senginenkinga manje, ngoba uthando luzoncipha. Phela uthando nalo alifuni isimbambamba njalo yabo. So after that ifamily iyazi ukuthi uBabes unjani, akabambeki nakuyona, so uBabes akasakhuzeki. So, Mampintsha, are you saying ukuthi you've always wanted to have children? Umndeni kaBabes ubumvimbela ukuthi angakhulelwa? Uma ngase nje umbuzo, akavumelekile ukukhuleka. Sengise ngacabanga ukuthi mhlambe ngizobe ngenza iphutha, ngoba phela khona abantu abangafuni ukubhanqa, bese ngicabanga mhlambe ngingaba ne-housewife, ngithola umuntu oyi-housewife naye umuhle ozokwazi ukuthi, ngoba phela ngiyakhula, ngiyaguga ngasibancane, bese ngiba naye shaya amavosho, ngazi le ubheki wami amavosho, noma ngiyamthanda ngala eceleni. But nje all in all angifuni ukuthi lento ngiyenza ihlaya iye ngiphathe kabi, but ngendlela esivele ngayo ivele kabuhlungu. Uyangibona lapha ngigqoka itrunk kade ngilele, yena ugqoka ingubo enhle, kusho ukuthi umuntu ade engekho. Mase sicabanga and then bese ugada labantu abakhuluma kakhulu, abafani nqwaba balapha kuma-inbox akhe kade ngi-check. I'm sure you've seen conversations on social media saying that people must boycott your music. Boycott ngoba yini? Ngibulala umuntu yini? Ngenzeni? Ngokushaya umuntu ngestembu la, umuntu ade ngi-attack, babona iphathe yodwa yevidiyo. Ayikho into evele isuyiqala egcineni, yonke into inesiqalo bese iba nesiphetho. So angizokhuluma nabantu abanganaseni noma abangizondayo noma abantu abaqhamuka kuleya lesa simo somasitshaba. Kwaphoxeka abantu lapha ngesikhathi kufanele ngabe ngiba naleya nkinga ukuthi ngivalelwe nani nani. So isembandla laba ababuyile bazofaka la moya, ngoze uyabona lathi umasitshaba right, right ngani for into engekho. So Mampintsha, how many artists asebenze kubona bakutshela ukuthi they are pulling out from umcimbi wakho se-Cape Town? Akekho besafikile. Akithi bekusafanele benze isitori sami sokuqala. Phela yonke into inestori. Angithi njengoba umbona ngihlanya, ngeke ngisuke ngivuke embhedeni ngihlanya. One, bengisopa. Two, bengiyilaleli umuntu efike edakiwe. Uyambona uBabes ugqokile lapha, uyena umuntu odakiwe. Amaphoyisa afika amtshela ukuthi ngekwazi ukubhala istatement, dawe nje ungakwazi ukusukuma yabona. Even befike lo mndeni bagcina sebexabana bodwa lo mndeni, barawunda indlu, sekuyimina namaphoyisa simi kanje, bebuya berawunda nami ngilindile. Mampintsha, uthene uBabes akaze ukhulume naye since before? UBabes uyakazama ukungifonela, ngiyibambe ifoni. Uthola ithuba lokukhuluma naye? Bangalithola ithuba, ngihleze ngikuthola. Gcina sogcina sikhulumile noBabes, ngoba akazi ukuchazela kanje. Nasekuqaleni kwakulokhu ugadiwe, uyangifonela. Uma sengithola isikhathi ngizoyibamba, ngoba angithi angilwa, ngisebenzela idomoroza, angilwa into engiyenzile yabo, ukuthi nje kube nephutha lokuthi ngathekeka ngendlela le ebingasekazi ukuthi ngiyibambe ngayo. Phela endlini njengoba bese ngiriphothile, nginama-reports kumndeni wabo, bafika bambona ukuthi unjani. Ngamtshela ngathi bayehlulane nokumkhuza, ngizomthini manje manje egcineni, futhi at the same time ngeke ngilo ngishaya umuntu wesifazane, ngoba ngibalekela ukuthi kwathiwa ngingamthinti yabo, and kufuneka akhuzeke. Icala lelo bekuthiwa like la-reporta phambilini? Eliphi? Njalo le umndeni oke walivula umshayeli. Likuphi? Ziningi izinto ey'khulunyiwe ey'ngahlangani, njengoba ngikutshela nje ukuthi Icala lakho lokuqala leli? Icala lami lokuqala leli, ngicabanga ukuthi icala lami lokugcina, ngoba after la ngiyathi ngicabanga ukuthi uma ukuthi kanjani noma kuthiwa yini eyenzakalayo, sekufanele ngibone ukuthi yiphi indlela engcono engingenza ngayo, ngoba angiyimisele ukuthi ngilokwa ngibukeka njengomuntu okathi uyi-abuse yabo. Sengisholo ukuthi ngokukhuluma nje basiyixoxela phela sonke samanje, kade ngangijole, angikaze ngithinte ngisho umfazi wedwa ngesandla. Uyaqala? Ngiqala nqa ngaye, ngoba kusho ukuthi kunalento le engekho right yabo, e-creative. Wakho nomndeni wakhe bake bahlangana? Umndeni wakhe, umndeni wami nomndeni wakhe babahlangana, but kwakhulunywa indaba zamalobolo kase yashabalala, ngoba neringi engangimnikeze yona, engangimthengele yona, naye yalahleka endlini lapha kubo yabo, iringi ilahleka endlini. Mampintsha, kuningi okukhulunyiwe. Kunama-psychologist akhulumayo athi izinto ezifana njengalezi, sometimes umuntu usuke enziwe ukuthi ukhule vele ekhaya kukhona indlela yokuhlukumezeka kwabazali and so on. Unayo, ngabe unayo history mhlampe yasekhaya where abuse is concerned? Bafuna ukungipenda kanjena-ke manje. Akekho umuntu osabona isitori sami. Ayikho into e-wrong njengokuthi abantu bakhuluma bathi akaboshwe. Akekho umuntu osabona isitori sami. Wonke umuntu ubone la siqephu sasephisi esitori saBabes, kodwa akekho umuntu ongibuzile mina, but abantu bangazi, ngiphila nabo la, bangazi. But manje sekuthiwa fanele ngobona isayikho, ngathi ngiyagula. Ngiguli, ngi-right mina. Ngi-right, ngikhule ngendlela engikhule ngayo, ngikhule ngothando, nginomzali ney'ngane namantombazane ekhaya, ngi-right. Njengoba ngitshela isithi yami nje, angisho njengoba ngithi ngikutshela ngokujola, ngithi ngiyakuchomela, ngithi ngike ngajola, angikaze ngithinte muntu kuze kube manje. So kufanele kubonakala ukuthi khona something e-wrong la. I'm not sure if you watched the interview that Babes' father did with us, and in it he made a few allegations. A couple, one saying that you were bribing police at the Westville police station, and the other was that you were using muti to keep Babes with you, and the other is that you were stealing money from her. I'm just repeating the allegation from Babes. I'm just repeating the allegations that he made. How do you respond to what he's saying? Okay, angazi ukuthi kwenzakalani ngefamily uma ikhuluma kanje. Nemali ethiwa ngiyintshontshile, angazi ukuthi kuthiwa imali, imali mhlawumbe basho imalini ngiyintshontshile. Regarding Black Panther. Black Panther, yeah. Oh, ngitshontshe imali ye-Black Panther, right? Okay, ngike ngakhipha wonke ama-files ezinto. Sinommeli okhona olandela into ye-Black Panther. Kunama-contract abhaliwe ukuthi i-Black Panther uma ukuthi kulethwe ingoma kwenzakaleni. Leyo nto ikummeli. Ngaze ngabatshela, ngathi cha, ngixhumane nommeli nangommeli, sihamba e-court no-Black Panther. Kunesimo sezuthi abakwazi ukusikhokhela, kunezinto ey'thile ey'bridgekile lapha, yabo. Sasayina i-contract, sibheke phansi, yabo. Kunezinye izinto le, yes. So ngabachaza ngathi nangummeli, na amafayili, na umsebenzi, nabo abantu abangikhuluma nabo banayo yonke amafayili. Uma kuthi mina ngadla imali ye-Black Panther, phela abayilande lapho, noma ibona kuyakwazi ubona ama-account bakutransfer. Ngithi iyangena ku-Babes noma iyangena kumina, kuthiwa kwangena kumina account yase-Western, ngakavele ngikhiphela kusasa. Two questions for me before we let you go. Ungayidlala ngapho. Uyisile, uye wena emaphoyiseni noma Ngiyise uboshiwe? kakhulu. Ha, cha, mina ngiyisile phela, bengingazi nokuthi ngifuna ukuzoboshwa mina. Ngithi ngicela u-understand something. Ngesikhathi kwenzeka lo monakalo, ngisuke mina ngathi ngiye ehhotela, ngitraumatizekile, angiyithanda mina into ezenzekile. Ngawolala, angizange ngivule TV, angizange ngivule radio, ngifike ngayilalela nje ehhotela, ngibhukhe ihhotela ngalala. Bebazi ukuthi ngikuphi bonke abantu. Kuphela uBabes phela bengafanele kazi, ngoba ngiyazi bezongilandela, ngoba kade lokhu efona. Angithi ngeke ifike kwenzeke lento bese the next thing nje ngibona sengihleli naye, because njengoba ngimbalekele ukuthi ngamshiya endlini, akahlala endlini, ayalungiswa into alungiswa, nami ngihambe ngohlala ehhotela ngilala. Mina ngibone ngo-4:30 ekuseni mangivuka, mangivula i-TV, sengi-check i-social media, iy'nhlamba. Ah, kuthiwa ngiphuma ephepheni, kuthiwa kukhulunywa ngami nje. Bengiqala nokuphuma ephepheni nge-front page lokwathi inhloko, angikaze ngiphume e-front page ey'ndabeni, bengiqala ngqa. Ngize ngathuka, ngathi hayibo, ngiphume endaba, ngathi ngibulala umuntu, yabo. Kwanaleyo nto leyo ngibuka ukuthi yindaba lento yathathelwa phezulu kakhulu, kodwa babe bazi kahle ukuthi ngiphila nayo uBabes. Abacabangini ukuthi khona into eyenziwa ukuthi engidalela ukuthi ngigcine ngise ngimthinta ngesandla, ngoba siqeda ukubuya kulezi zinto zezimo zokulungisa. Abantu fanele bahlakaniphe, bangasebenzisi i-anger kakhulu. Baba Maphumulo, abantu bakubonile njengoba nawe usho usibeka isandla kuBabes. Abakubona, abambonanga uBabes esibeka isandla kuwena. Wena njengomuntu wesilisa okwenzeke lesigameko, uzo yini ozoyenza ukuthi ulungise isimo sakho? Yabo nje, angifuni ukuqambela amanga, ngiyaxolisa, ngoba le nto ayenziwanga yimina, uye lo ngenza ukuthi ngiyenze, yabo. So If uhlasela awenzanga wrong, if uhlasela umuntu, bengihlasela uBabes, ungihlasela endlini ngilele, ade khona naba abantu. Angazi fanele ngibachazele kanjani abantu. Bengilele, ngivuswe ngenduku mina, ngishaya ngaphaqa weGucci lo ngigqokile. Why did you not report the matter though to the police? Because akazi ngicabanga, angikaze ngicabanga, yazi. Ngize ngisuke lapha ekuseni ngami mina ngawubhala i-statement isibizwa ngazi nge-OB something, because angikaze ngicabanga ukuvulela uBabes case. Ngitshe sohlala phansi, ngimtshetelele okokugcina manje ufike udakiwe, uzoyenza lento yakho, ngoba sengikurobhiswa kakhulu kini. Ngicela sime noma ngicela senzeni, side uyachoose ukuthi mina noma utshwala, because ngeke izize isebenze. Next thing ezolandela, uzofika kanje wenze lento oyenzayo, ngikubambe ngesandla, bese kuthiwa unangokeke, kanti this time sebeplanile vele ungividorize. Kuke kwavela indaba zokuthi bekhona intombi futhi endlini, ngabe ungayiqinisa kanjani ufice intombi endlini? The day That day, yeah. Bekhona intombi endlini, mhlawumbe ubona isipoki, angithi bedakiwe. Uzothi you are seeking for sympathy from abantu in the entertainment industry noma i-society nje is general, njengoba uchaza nje una enkantolo. So ungathini ngalokho? Ukuthi angazi understand ukuthi Ukuthi abantu mhlawumbe bekudabukele. Angifuni kudabukele aba, angisho ukuthi abantu abangidabukele. Mina ngikhuluma iqiniso, into straight. Njengasekuqaleni abantu bathuka kakhulu bengalazi iqiniso. Ngabatshela ngathi into zabantu abathandanayo, wonke umuntu uyathandana la, bonke abantu bayathandana, kunenkinga. Ezinye ezinesandla phakathi, yebo, but angiyivoteli loo nto. Namanje ngiyasho ukuthi ngenza iphutha, but isimo bese ngikusona laphana, ngeke uvuswe ngendukulelo ushawa. Ngashawa lami noma ingomfana, ngeke uvuswe obo mhlawumbe ucabange uma ungavuswa ngendukulelo ushawa. So zonke lezo zinto lezi. You've been abused. Yes. Kusho nje. Have you opened a case? Angikaze, ngiceda ukusho ukuthi angikaze ngicabanga ukuthi ngivulele uBabes case. Angikaze ngicabanga ukumvulela, ngihleze ngitsho ukuthi ngingamlungisa. Angithandi ukuthatha iy'ndaba zami zothando ngihambise emaphoyiseni, angifani nabanye abantu, so angikaze ngicabanga ukumvulela icase. That's why ngifike ngabhala i-statement sokuthi esiyi-OB what, ngoba ngiyamthanda. Ngeke ngilongigijima emaphoyiseni ngithi, yabo umfazi, ukuthi ushaya umfazi uthuleleni, ushaya, ngithi ushaya umfazi uthulele abantu. Ngisho angikaze ngicabanga, so akusilona iphutha lelo. Sithola ukuthi ulimele yena mhlawumbe. Ulimele kuphi? Ebusweni yena everything, ngoba kuthi ubona udokotela namhlanje, ifamily isho njalo. Kade ngingqubuza edongeni ngale mazwi ami. Apart from Mhlawumbe uyingqubuza edongeni aphasa mina nje, ngibone lento angiyenzile la kuphela, ngoba angeke ngikwazi ukushaya uBabes, angisisona isidomu. Nama-event engiwenzayo nezinto engizenzayo, ngiphile enye impilo, ngeke ngikwazi ukuzithanda noBabes, angisisona isidomu. Le nto eyenzeke laphana yenzeke ngokuthi bese ngidiniwe ngaphansi, into ade esenza laphana beningekho, ngiyanichazela. Saying the incident was being exaggerated. UBabes bafethu ungathekhile, wangishaya, ngagcina sengidiniwe, ngambeka isandla. Ayikho into engizoyenza, but Apart from iyaxolisa. uTizozo, bakhona abanye mhlawumbe abantu bakwi-industry friends that have tried to reach out, bakhulume nawe? For bakhulume nami ukuthi? Mayelana nayo yonke le Abekho, ngaphandle kwabantu ade bengifakela ama-threats abhedayo njengibajwayele, abafani abalapha kwi-inbox yakhe. Okay, in terms of the business partnership between you and Babes, where to from now? Mina nasekuqaleni ngangishilo, anginankinga nje noBabes, but into engishoyo manje, uma ngase nje uBabes ayeke utshwala uzoba right. Uma ngase ayeke utshwala, bazokutshela abantu, uzoba ba-interview abanye, uma ngase abuyeke utshwala abumfanele. Kodwa-ke ngiyaxolisa ukubeka isandla, kodwa-ke at the same time nami ngivula icase-ke, ngoba phela nami ngi-attack-iwe, sekufanele basazi isitori. But nje for leya nto nje, uNkulunkulu wami, ngiyaxolisa, uNkulunkulu angixolele. Khona statement mampethu esiphumile yesterday esithi enene the whole thing beku-actwa for i-campaign against women abuse, and it was signed off as a statement from wena and uBabes. Do you know anything about that statement? Sengiyahamba, ngiyanithanda leyo. Exactly. Thank you for your time.